balala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha ungihlukumezi ngenxa sebalala mungibisa ngamagama Ndwayithi mhlaba wonke jikelele sebingelela kakhulu lamagama ngo MC Pholobaso Andile wakangcobo sabona gogo sabona mkhulu sabona ma sabona baba sibingelele kubona bonke nje abantu ababukela lolu hlelo uyinsizwa useyibhungu uclever uyihumusha siyakubingelela nawe sawubona grand no siyajabula kakhulu ukuthi ke usithathele lithuba usinikeze ithuba lokusibukela mhlambe umuntu wesifazane oyimbali yezo intombi nto umakagela umakaboy siyanibingelela kakhulu nizala abantu sanibingelela mbokodo siyanibingelela nonke umabona kude wakho othandayo ngendlela esimanga usiyaviva TV1 sithatha lithuba sibonga kuba wonke abantu abasibukela bukhoma elamigama ngo MC Pholobaso Andile wakangcobo mfana se NTW no Divorce Women nawe Dali Woza igama lami ke abantu abaningi bakusho kugcwala umlomo uthi masolishilo MC Pholobaso kusuke sekucacile ukuthi impela kuyofanele ulisho nalelo ohleli naye njengaleso sikhathi hle nodokotela omkhulu ke inyanga lapha ezinye inyanga udokotela uDr.Njongo Dr.Njongo sikuphi ithuba ubingelele eningizimu Afrika nase-Afrika nomhlaba wonke jikelele sibhekile njengamanje kusiyaviva TV1 Ngiyabingelela kubo bonke abantu nalapha izwi lami elifinyelela khona ngiyabingelela ezantsi ngiyabingelela entshonalanga ngiphinde nje ngibingelele kakhulu kanye nabalaleli noma nabalandeli bakasiyaviva TV1 cha ngiyababingelela ngibathanda kakhulu mapholoba Dokotela ngifuna sikhulume namhlanje ngenanazi sikhulume ngesitho sangasese somuntu wesifazane kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu wesifazane oza kuwe esigodlweni uma eze ehamba yedwa ezokhuluma ubucayi bezinto ezithinta isitho sakhe sangasese noma okubalekile ukuthi akafike nesoka lakhe uma ezokhuluma izinto ezifana nalezo muhle kakhulu kabi umbuzo wakho into engayicacisa ngacacisa la wemapholoba kukabili mukuya ngokuthi cha uthanda ukufika nomuntu wakhe akafike naye okay kodwa mukuya ngokuthi uthanda ukuthi efike yedwa angafika yedwa ngoba phela akuna imfihlo laphana ezifihlekela ukuthi sokunento mhlambe angeke akwazi ukuthi ayikhulume noma mina engeke ngikwazi ukuthi mhlambe ngiyikhulume nayo ngoba usuka la asuka khona ususwa inkinga eserious njengoba esuswa inkinga eserious kumele mangabe efika kumina afike nje ekhulume iqiniso unayo into yokwenza umuntu wesifazane ukuthi inkomo yakhe ibe mnandi hayi into enjalo iyatholakala ukuthi umuntu wesifazane inkomo yakhe ibe mnandi nje ihlamuse nigaranta kanjani nina dokotela ukuthi uyabona ke njengoba sengikwenze lokho ayike isimnandi ke manje hayi mfoka amapholoba phela uyena ozobuya azosho ingoba kusuke sehlangane nomuntu wakhe amthandayo ukuthi emayihlangana naye hayi kwaba nencomo nje ayishoyo ngoba phela awukwazi ukuthi mangabe bakunikeza isinkwa wena ndoda bese ungancome kumele udle bese uphindwe yancoma uyayithunga inkomo noma uyifaka amanandi noma uyisusa imoya ethile kuzibe sesimeni sokuthi nanoma ngawumuphi umuntu wesilisa ofuna ukuthaphuza isinkwa asifice silungile mfoka amapholoba inkomo ayithungwa ngoba mina angiyena udokotela wesilungu okay mina umuntu ngimakhela umuthi azokwazi ukuthi awuphuze uma esewuphuzile ukuze kukwazi phela ukuthi lezi nyama ehlehlile zikwazi ukuthi ziqoqane okay Dr.Njongo kunento engifisa ukuyithola kumuntu oya kuma period ongaqedi inanazi yakhe isizifikelwe isimo sephungane umsiza kanjani umuntu onjalo umuntu onjalo oya kuma period kodwa ongaqedi lapha esigodlweni uyakwazi ukuthi elekeleleke kodwa kunombuzo engimbuza wona ukuthi uzuye kuma period ungaqedi ivelaphi lento wazalwa nayo noma yinto nje nawe eyakuthola nje nawe uzihambela nje yilapha azobe seyihlukanisa khona kodwa muke ukuthi akazange azalwe nayo kuyinto ekwaziyo ukuthi cha ilapheke lapha esigodlweni akazalwanga unokopha noma nokuthi ahlalihlale ayesikhathini wena ke kukuthatha isikhathi esingakanani uma seficwe inkinga yokuthi usephenduka impophoma mfoka amapholoba kuyadependa ngoba phela manje kuyadependa mangabe efika lapha esigodlweni ukuthi njengoba ehlezi nje kuyimpophoma
sekunesikhathi esingakanani ngoba awukwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi kunegazi kodwa eliyohlezi liphuma kuwe lento iyogcina iqeda amandla ngiye ngimbheke ukuthi njengoba esefika kumina uweak noma kanjani kodwa mokuya ukuthi uweak mfoka amapholoba noma amandla ayamphelela egazini ngiqale ngimthumele kodokotela besilungu ukuze ekwazi ukuthi bamupha amandla ukuze ekwazi ukuthi eqine bese kuumake manje esebuyele esigodlweni sengiyomlapha kodwa into kanjalo iyalapheka. Uyakukhuthaza ukuthi abantu besifazane beprevent bejove ungabathola abatwana? Hayi mina ngikukhuthaza lokho mina ngikukhuthaza impela ngoba umuthi uyapreventa kathi nje uNkulunkulu kunikeze ingane yi1 wena ubhizi uyapreventa uyoze ungayitholi kwaleyo ngane mina angikukhuthazi lokho mfoka amapholoba. Uthe kumina dokotela asingenise ngayi nanazi isinkwa sokuthashuzwa ngoba namhlanje ufuna ukuthulela abantu uthinthaqa kodwa uqondene ngqo nabantu besifazane kunale product yakho ibiza ngomlilo wequbula uphinde uyibiza ngothinthaqa. Xoxela abantu ngothinthaqa ukuthi abantu besifazane abafuna uthinthaqa abantu akufanele befike nani mabeze kuwena uqala ngokuhlola inkinga yakhe noma une product nje le product futhi yenzani ehluke ngani kuma product wonke okade unawo phambilini othi nanoma ngawumuphi umuntu wesifazane ofuna ukuthi umendo ahlale ubambele noma mayiphuma ebanikeza isinkwa izinto zibe kahle sixoxele nje ukuthi wenzani uthinthaqa wenzani lo mlilo wequbula. Mfoka amapholoba iyona product le egcine ukuphuma kodwa imandla kubantu besifazane mfoka amapholoba. Yenzani yenza izinto zithi thini la mfoka amapholoba le product ithakiwe ekuthakweni kwayo uma ngabe uhlangane nomuntu wakho kuba nzima ukuthi ephinde kwazi ukuthi ehambe eyokha imfino nangaphandle uhlale efuna lento uhlezi nje ifuna ubusuku nemini mfoka amapholoba iyona product engithi cha angike ngiyenze ngizinikeze isikhathi ukuze imizi ingagcini isibhidlika mfoka amapholoba ngoba imizi yabhidlika mfoka amapholoba kodwa ngenxa yokuthi ekamerweni mfoka amapholoba anisakwazi ukuthi nijabulisane mfoka amapholoba. Le product iyakwazi ukuthi ngenele noma ngabe uyambona ukuthi cha umuntu wakho akaziphethe kahle hayi akudluli lutho nje emehlweni akhe le product iyakwazi ukuthi imenze eqoqeke ehleli mfoka amapholoba ekhaya. Kunabantu right now asebathola ingane nga3 abanye babo banemthungo emibi ongakuba ngeke sakwazi ukuthathwa aqome konye indawo uma aliwa ileli isoka ngoba seliyolokho libuza ukuthi lo mthungo wani. Kunabanye futhi uthola ukuthi ingane beyilokho eyiphuma ngenature ngemvelo lokho kujwayelekile ukuthi iphume enkomeni kuya ngokuya ke konakala kanjalo neminyaka iyakhula. Uthini thaqa ngabe uyababuyisela nesimeni ukuthi iphinde futhi ihlale ngentombi? Mfoka amapholoba le product iyakwazi ukuthi ikubuyisele sesimeni iyakwazi ukuthi kuwo wonke umuntu okhe wadlula kuye wadlula mhlambe wamzwisa noma wadlula nje naye wasikela ijikala wadakati thaphu hayi mfoka amapholoba uhlezi ekulandela. Dokotela ngikuzwe uthinta nokuthi le product yakhe ayigcini kuphela ngokwenza inkomo yowesifazane izoyize kodwa kulabo abanezifo namasosha omzimba ayadevelopa abanamandla akwazi ukuyilwela naseyifene ethile kuyiqiniso noma ubukusho nje ke? Kuyiqiniso elikhulu kabi mfoka amapholoba ukuthi le product ngisho kwathiwa kunezifo kodwa ezikhona emzimbeni mfoka amapholoba ziyakwazi ukuthi ukwazi ukuthi usizakale kuzona uncedakale ngale product mapholoba ngoba ngizinikeze isikhathi sokuthi ngiyenze le product ukuze ukwazi ukuthi ilekelele kulabo abantu abasenkingeni. Uthe kumini izolekelela nohulumeni ekuthenini nje obeqhuquzela ukuthi abantu aba abstain mabenga abstain sekukuthi sebeyalenza ucansi kodwa basebenzise icondom. Uthe wena kunabantu abafika lapha esigodlweni kuwena belile bethi yazi umkami mangimthinta ngifaka icondom angisezwa lutho. Uthi laba abantu besifazane bazoba mnandi nakuyona icondom? Hayi njengoba ngishilo igama ele product mapholoba thintaqa hayi akudluli lutho mapholoba ufakazwa lokho uzoba yimi nawe ozobe ungitshela ukuthi cha uboneni uzweni zithini incomo ngoba le product
iyokwazi ukuthi ikwakhele umendo, iyokwazi ukuthi ikuvusele ikhaya lakho, iyokwazi ukuthi ikubuyisele nje umkhonyana ngoba la udlula khona idlule bese yabambelela mfoka amapholoba. Dokotela omkhulu mhlambe kusho kugamanxa ukuthi u10 of air u10 abangenawo amakabishi bafana nomuntu onamakabishi. Hayi bayokwazi ukuthi bancedakale mfoka amapholoba. Ukuthi mina ngiyangithanda izinto ibekwe ngendlela ekuyiyo kodwa ake singene edobeni ngicabanga ukuthi abantu abaningi balindele ukuthi betholisise kodwa before mhlambe singene sigxile ekuthenini sizwa kuthubheka egoli. Dokotela tshena abantu ufisa ukuzwa ngawo. Egoli uzokuyiphethe yini le product uthini thaqa egoli ngoba abantu besifazane bazobesha ujenga na ukuthi iyobe itholakala ngamalini. Hayi mfoka amapholoba le product iyoba itholakala mina bengisakuveza nje lapho ukuthi hayi isikhona kulabo abafuna ama product egoli ngoba kunabantu ebekade bafona bathi babunjongo siyacela ukuthi ama product nje angasali mina ngizobe ngizothenga wona mina ngizobe ngizofuna ini ikhona ke nale product le ekwazi ukuthi ibiyele nje umuzwa wakho mapholoba ubiyele ngempela umuzwa wakho ukuze hey inkomo zakamakhelwane zingangeni nakancane zikwazi ukuthi ziqede lo mbiyala emasimini. Siyanina egoli ngoba sifuna ukukuphelezela sesikhathele odokotela bethi baye kuma province athile kanti banamanga. Kiwa nini egoli? Egoli sengifikile lifikile ilanga kulenyanga ezayo umhla ka5 nangomhla ka6 ngiyobe ngilapha ya egoli eTsakani. Uthi ngomhla ka5 and 6 November 2022 useTsakani lapha nelangavili. Hayi ngiseTsakani elangavili. Extension 4 lapha. Ya extension 4 elangavili. Ngasesikoleni imenze high school. Impela kunjalo mapholoba. Okay, ningizima Africa ke sona simemezele show dokotela uNjongo uthi ke hlabanula ule nitshene nabangakezwa ukuthi na kanjani inyanga elapha ezinye inyanga ifikile igalelekile egoli igoli lonke namaphethelo aliphelele elangaville extension 4 Makhosi Street ngaseduzane nje noma ke asithi khona qobe esikoleni ngoba masufike kusona isikole ngeke usaduka uzobe usubona nje ukuthi naka amakhelwane Menzi Primary School Primary School, yes. Men's Primary School, Langaville, Etakang, lapana ke extension 4, Makhosi Street. Wena kwakho ukuthi umfonela udokotela usho ukuthi mina ngiyeza. Sizomemezela inamba cishe ngizoze ngifake neyami because ngifuna ukuthi nibhalise ngokukhuleka abantu abeza ku dokotela ngosuku la ngomhla ka5 and 6 kuNovember kuyobe kuyisabatha nesonto abantu ke mabaphume ngomningi babo ngiyobe ngikhona ngiqondisa ulayini just ukucheck ukuthi niphatheke kahle ningalindi iphela isikhathi eside kodwa ngizobe nginganishushi futhi kakhulu bakhala abanye bathe umapholoba ubuye etshena udokotela ukuthi akasheshe kanti sisuke sisafuna ukuleva indaba zethu nasemnyango kusuke ekukhala ukuthi awu lo mama osengena isikhathi eside lo baba osengena isikhathi eside yini siyenziwa uyabona dokotela uNjongo nguzuthi insuku ayifani usuku la ngesonto abantu abakuphathele inani elithedlo elangomgqibelo imali ithedlo ngikuzuhlukanisa ngo3 wathi 353 awichaza siyezwe le mfoka amapholoba kahle kahle ilanga engizobe bekade libekwe yimi namadlozi akithi mapholoba ilanga la ngomgqibelo. Okay, ngicabanga ukuthi umgqibelo kuba kumhla ka5. Yes, yila engithi wonke umuntu ozobe lapho ngomgqibelo uyokhipha 3000 rand. Only 3000 ngosabatha ngesonto mfoka amapholoba imali ezokhishwa kuyobe ku 3.5 ngoba isikhathi sizobe sesihambile mfoka amapholoba ngizobe sengiyenzela nalabo abathi cha isikhathi sizange sisithole ngomgqibelo kodwa sisithole nini ngesonto bekungasentshenzwa emsebenzini yikho la engizinike khona isikhathi sokuthi ngifike kodwa kulozo ufika ngesonto uyophatha 3.5. Dokotela ngiqale ngibanikeze yami number abangakwazi ukubhalisa kuyo bayophendulwa imina bebhaliswa imina phansi vele sobe sindawonye 079 0453 angiphinde 079 yona nombolo ongayisebenzisa ukuthi ukwazi ukubhalisela ukuza kwispecially eTsakani egoli elangaville extension 4 eduzane nesikole Menzi Primary School location yakho njongamane ubhala ukuthi Menzi Primary School nakanjani uzobe usubona ke lo muzi oseduzane nesikole nanku umgaqo Makhosi Street 079 0453 ngale kwalokho udokotela uzomemezela ezinye inombolo elingabhalisa kuzona niqikelele ukuthi manibhalisa kuzona nazi futhi ukuthi even ungakashaya umhla ka5 and 6 November udokotela uyasebenza eNtuzuma kwa G eDurban kwaZulu Natal
izona inombolo ungaphinde umthole kuzona akunikeza ama directions enze yonke into. Dokotela sicela ubaphe inombolo. Inombolo abantu abangakwazi ukuthi bangithole kuyona u079 079 080 080 4929 4929. Siphinde 079 079 080 080 4929 4929. Ngabe khona enye inombolo dokotela oyisebenzisayo ekhona ehhovisi? Ikhona ehhovisi u062 062 77 77 66 66 930 930. Ngicabanga ukuthi inamba endala le kade yabakhona ke yaba nenkinga ukuthi wawishiyele subuyile wayilanda. hayi ikhona impela iyasebenza manje mapholoba Iyawathapha. hayi iyawathapha zonke lezi namba njengibiza lapha ziyawathapha ziyafoneleka. Asiphinde dokotela 079 079 080 080 4929 4929. Eyesibili 062 062 77 77 66 66 930 930. Dokotela uNjongo ubaba wesinkwa inyanga elapha ezinye inyanga ekuphikayo lokho yawudla umuthi angawukhokhela. Njengamanje sesiphumile sibalekile MC Pholobas uthi asibonane kwivideo elandelayo. Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Pholobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Pholobas Siyaviva uya kumnandi Siyaviva no MC Pholobas andile umejalo qhawelethu andile mdaka ngobo umejalo qhawelethu andile wemdaka ngobo umejalo qhawelethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva